Yani, brown envelope. Makhosi dumela dumela. Makhosi dumela. Ungilimaza ngesikontiri. Ngikuthintanga mos. Dumela. Ya, mara uyangirasela ke. Wamudi nje right. Ngabe ngibuza wena mina. Mina ngiright kakhulu. Namhlanje i-birthday ye-Nedbank yami. Nedbank Cup. And nama result uyazi nawe. So I'm very fine. So nina vele like nje abantu be-Chiefs angeke nize niyeke le ndaba ye-Nedbank ne? Ngeke. Sesonesibindi uzovuma nge-pride. And le game le iyabonakala ukuthi ngithe uyangirasela. Dumela. Ngithe uyangirasela and ungilimaza ngesikontiri kanti yini? Hey, cha umuntu.